South Africa mlaleli wami ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje ubingelela wena ke umuthi into ocubisa intombi zomngoma lamehla kwabanye sabuqamela imali thubazi ngala uthi ngobusuku lakho lokuqala la cela wenze ukulungela mntana sekhaya upress usubscribe button ushare uphinde ucomment ulike okhuluna konke umusubscribe yakhe mala khamba usikwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification manje sikufaka la video phambili kunomyalezo ophuthumayo la ngane zakwethu ubhekiswe lapha na quality njengoba ke quality wazi ukuthi kade kunontanda kubuka njengoba esejike waba umculi kunensizwa la ekhomplenayo esho ukuthi cha waye right ekhulumela nje kodwa manje sewuweyisa lokho kudala ukuthi ezocula la nento ayiculayo futhi ayikho njengoba ichaza insizwa ukuthi nengoma ayiculayo ayizwa kahle ngicela ukuthi ngamosha isikhathi sakho mlaleli wami sigxume sihlale phe kodaba esize ngalo. Uyabona nje mina okunye ngeke ngikhokhe imali yami ethi ngobuka quality. Yini into ecula quality bafethu? Quality obana kubana nemali bengisebengena e-studio nje beyosuza. Hayi kahleni bafethu. Quality bebe right nje bekhulumela safuthi begqoka. Hayi ukuthi besiculele basidelela nje basidakela. Quality asidakelwa nje bafethu sisanganela nje ayikho into ayicula quality. Umsinzo lo nithi umculi. Ngibona abantu bamjabulela lapha e-stage. Wajabulela quality uthini quality abafana iqenene yini leyo nto leyo ses bahlahla nje lemali quality abazi bazoyenza nabayilethi la sibox ethi Yo izola mlaleli wami uphiko lwabaHlaziyi liyakuthumela lapha nalithi phuthuma njengoba ke uMyalezo ineyifikisa kubanikazi bakho uthi insizwa ziyakhalala zithi ayikho into ecolo quality indlela enza ngayo khona ke kubukeke ngathi seziningi indlela enza ngayo ithanda ukuceza uzokhumbula ukuthi ke kwanenkinga la issue la khona ecula ngomNazaretha ukuthi cha lento ayenziwa wayiphendulela futhi wathi cha yena usuke egqoka uMnazaretha ngoba wenza umsebenzi wocala kena ke ubaba uShem ngaphandle ngomosha isikhathi sakho mlaleli wami ngiyafisa ukuthi ngizwe nawe ku comment section ukuthi wena kahle kahle uthini mayelana nalolu daba ubona right uyibona enjani indaba ka quality asihlangana lapha ku comment section ungakhohlwa subscribe share uphinde comment ulike ngivumela umlaleli wami ngibambe le video ngibambe ku video enandela utanko.